Sanibonani guys, ngithi mina asenzeni ibazozwa outfits for the bazozwa dance challenge. Lana ke siya recycle abafethu ningathuki manibona o plastic no jean abagugile. Okay, abangani bami bayithanda chillers punch. So ngithe ngicane ngiphini bakithi amaphephe chillers ngifuna ukwenza i-dance challenge ngigqoke i-outfit ye sponsor se Big Brother bafethu. So ke ngicelile lamaphepha so labe ngakhatha ke niyazi ukuthi asuke efaka i-six pack so azoqumba vele ningalokho nithi outfit equmbile so labe ngizama ukuyiqondisa ke bafethu akhandwe nje ngoplastic nale ama scrappaging bafela ama scrap ngathola emsebenzini baye bewalahle ngathi ngipheni ngizobona ukuthi ngihlanganisa kuphumeni hayi nangempela ke labe siqala ke igame ukuthi iyashuba guys. Leto le ayikho mayelana ne-dance mayelana ukuthi nje that body outfit yami ncane ngangijudge but okukhuluma nakho ngicela ni like i-video yami mase ngipost i-challenge ngizoyiposta right after this video. So la bese ngithunga ke isketi ngizokwenza isketi ne-top yabo. So lana ke bese ngizama ukuhlanganisa oplastic bami be-chillers punch ukuthi keke nibabone keke nibone ke outfit yami engizowenza ngayo ibazozwa challenge. So ke bese ngizama ke la ukuyithunga ke guys. Yazi video bese ngiyenzile avele yangiculela enye into nje engayazi. Okay fine. Okay la bese senza ke i-outfit ke sesihlanganisa ke njengoba nibona njena sizoyithunga ke then bese sayigqoka ke bangabe sesenza i-challenge. Ngoba ngenza le video nje busy ngiya prepare ngapha ngizama ukugqoka because ngimala ngiyenze just nje ngiyaqala nje ukwenza into eyifani yabo. So ekanjena nje esuke yenziwa wonke umuntu nami ngizothi ngenze angazi nje le idea ngithathe ukuthi singenze outfits. Okay asiqhubekeni ngithi trust the process nikhumbule njalo uplastic laba so ningaze ni expect okukhulu kuzoba nje just i-outfits kodwa izobe ibonakala ukuthi eka plastic and then ngathothi ngitop stitch ukuze ngeke iqashuke phela outfit yami ngisathi ngishaya i-challenge la ivele iqashuke ngathi ngizoyikwazi nikhona ukuyishaya leyo challenge kodwa sobona to trust the process. Okay la bese ngibona ngempela ukuthi hayi sekuyahlangana ke so i-top party yelento sani yami sihlangene ke isketi sihlangene la sengiyatop stitch nje kuphela and then ngizobe sengi-eda ke lawa ama-tassels lawa e-jean le yakade noyibona yamahliphi manje. So ngizo-eda ibe izoba nje isketi esinama-tassels ne-top a crop top and of corset nyana yabo kodwa phela yona i-corset because ayifakiwe iboning kodwa nje it's a crop top yabo. And then lana ke bese ngiqeda ke top stitching ayiboyazi yayinde nale top stitching and then la bese ngieda ke ama-tassels e-denim. Guys akukho simanga, to be honest with you akukho simanga ukuthi nje I needed to do something nje now just for fun and I really enjoyed. Cabanga le outfit ngiyenza namhlanje ngiyenza izolo namhlanje ngizoyiqoka ngenze le challenge. Hayibo kanti anisho challenge iyavala amaduzane mina phela ngithi hayi isikhathi sisekhona mase ngiyabona hayibo iyavala i-challenge othi ngisale sengenza ke nami. Okay ke guys iyohlangana ke mase sishaya lapha ibazozwa dance challenge. Thank you for watching. Ningakhohlwa ukulike ivideo yami yebazozwa dance challenge khona ezoyibona uBig Brother nayo I recognize. Ngiyabonga kakhulu for watching. Thank you, bye.